Muzi wase South Africa, muzi wase KZN, esigodini kwi South Africa. Sisethekwini. Sisenkabeni yeTheku. Sinodadewethu. Asizulisha igama lakhe, asizuzisha isibongo sakhe, asizukisho nendawo avela kuyona. Kodwa kunodaba okuyilona lubaphethe kabi esizofuna ngalo usizo ukuthi engasizakala kanjani. Nantu udaba ezanalo awulalele mawunalo usizo usungathinta thina kweAyanda Msweli Foundation noma usithinte lapho ku Twitter, uFacebook, Instagram bese ke uyasichazela ukuthi ke engasizakala kanjani. Dadewethu awusithathe usibeke ungalisha igama lakho ngisho isibongo sakho nendawo ovela kuyona. Hlala phezulu kodaba nje inkinga ikuphi? Isuka kuphi? Isikuphi? Iyapi? Inkinga isuke ngesikhathi imali fanele zibuyele kumele bese ngimkhethile ngoba ngibona ukuthi lo uyakahambisi ngendlela. So imali ngathi seyidleke ayiseyidlekile ayisekho. Ngali udaba ngalithatha ngalibika eLaw Society kusukela ngoJune. Mangilibika khona namanje kulokho ekuthiwa liyasetshenzwa kuthe ngoSeptember kwasendwe imessage ukuthi ena uzoyiswa ku-hearing namanje angakezwa lutho ekubeni isimo sikabhuti wami sibucayi kakhulu. Imali azikho kunzima nokuthi ngimzame into ukuthi alale idlile kumanje ulele empedeni umuntu oyichamelayo angisakwazi ukuthenga into zakhe. Kuney'kweneto zabantu lo kumele imali wakufanele ayidedele ngoMay 20 nakanjani ngoba wayevele engahambisi ngendlela. Kuney'kweneto zabantu abantu ba-threatenisha ngisho ukungibulala abanye. Kwayena lo mmeli uye-threatenisha ukungibulala. Okay, awungihlehlela kancane. Udaba lusukaphi kwenzekani kubhuti wakho? Awungiqalela lapho. Ubhuti wami walimala. Elimala kuphi? Walimala elokhuzeni engozini. Kwakuyingozi yemoto. Yebo, imali zakhe zaphuma. Manake ingakaphumi imali, ulimala ngamuphi unyaka? Ulimala ngo-2006. 2006. Right, bese nilihambisa udaba kwa Road Accident Fund noma ninikeza ummeli, ninikeza ba? Ngongawazi kahle ngendaba ukuthi umuntu uhlalele endaweni engapha emakhaya. Yes. Ngilithathe ngelinika ummeli, ngezwe lethu umuntu ufanele ukuthi ayihambe. Ngalinika ummeli kwakunkosikazi okuthiwa ungamoshi igama akunalutho ungamoshi igama lakhe. Yes. Ngalinika ummeli. Ummeli wasefuna wathi curator ngoba ulimele kanje ubhuti wami seyiphumile wayithathe yakhe imali. Nakhona lokho kwaba khona ukuhlukumezeka ngoba noma besaphila uzowashona ngo-2019. Mayithatha imali umlungu bese idlulisela komunye obeyicurator. Nalo ugcine seyidlulisela kulona useyidla ke naye ingamsayinelanga owumuntu ke manje. Manake uma ilimala ngo-2006 udaba lwakhe luyacutshungula uRoad Accident Fund uyalwenza uyaqeda uyakhokheleka bamkhokhela ummeli noma bakamkhokhela ummeli bawakhokheleka impela ngoba leyo mali leyo kwasekudatshuka ngoba ubhuti wami babebaningi uhulumeni leyo mali waze wayiboleka esikhwameni iphume ngo-2015 waze wayiboleke bakhokhela ngoba kwathiwa uyadabuka bebebaningi wabakhokhela yaphuma impela imali. Uhulumeni wakho uRoad Accident Fund wakho. Yebo. Mayikhokha uRoad Accident Fund sekuba ukuthi ke manje ummeli akasayidluliseli kinina. Ummeli lo bephethe wayedlulisa kwi-curator. I-curator nalo lingahambisi ngendlela uma besaphila. Yes. Lingahambisi ngendlela makuneyidingo ukuthi fanele umfana akhele umuzi nane ukuthi fanele lokhuzelwe imoto oba umuntu ohamba ngelokho uzodinga usizo lemoto. Oh yeah. Walimala kabuhlungu ngoba yonke into uyazenzela. Kube nalo mntontwana bese ethatha kusho anikezane nalona manje owumuntu. Lo muntu ke wenza kwawesi.
wavaleke wayidla lo wakutshela ukuthi kunani mangidla ngoba kuyona yenu ngithi mina nawe kuyona yakho nama kuyona yami ekabhuti wami fanele imsize ngoba manje ngikhuluma nje kumanje ulele emanzini ngoba phela umbhede ngisebenzisa umbhede obusetshenziswa uma wami odlulile emhlabeni angafanele ngabe ngiyawusebenzisa angazi ngizomlokhu zami nawe usuze waguga ngokuthi umuntu oyichamelayo umuntu olele embhedeni isikhathi esiningi ulala embhedeni angisakwazi ukumthengela amaphilisi bengimthengela amaphilisi asuggest udokotela uba umuntu ogula ngengqondo sokulimala kwakhe mana-ke emzimbeni walimala kanjani une-operation nje isuka konke la njengoba ngithi uyayichamela wasephendukelwa umqondo uney'dingo zakhe ay'dingayo amakhokho ugwayi lezi zinto uma ngayitholi uba aggressive athathe ucelemba alwe nami fanele ngibone ukuthi ngiyokwenzani emzini yabantu ngihambe ngikwenete kusho ukuthi-ke ngoba wazi ukuthi iy'mali zakhe yena zaphuma uyethi iy'mali zakhe nje yena zaphuma zikumina. Okay, all right. Kusho ukuthi usizo wena oludingayo ukuthi nikwazi ukuthola imali kabhuti wenu la ibekwe khona sikwazi ukuthola ngoba usizo kumanje nje kubi ulele emanzini ngifikelwe inyembezi ngoba bakwa-Road Accident Fund basitshela ukuthi badabuka ngoba phela imali uhulumeni uze wayiboleka ngendaba ukuthi ubhuti wami bebeselistini uhulumeni isikhwama wayingenaso belinde isikhathi eside 2006 ize yaphuma ngo-2015. Okay, ngicabanga ukuthi umuntu obukele nomuntu olalele inkulumo uyabona ikakhulu futhi laba abameli abazaziyo izinto sebecishe bayibona engela ukuthi inkinga ikuphi ulimele umfowethu mayilimala kwase kwenziwa lokho kufanele ukuthi ke bathola ummeli wayifuna imali yaphuma imali engathithi ke inkinga sekutheni ikwazi ukuthi ifike ngendlela okufanele ngabe ifika ngayo ilapho esicela ukuthi sibanjiswe khona nesilekelele khona bekwazi ukuthi nabo ubhuti wabo anakekeleke ngendlela okufanele ngamnakekeleke ngayo ngoba angazi ngempela ukuthi ngathi umuntu walimala ngo-2006 namanje imali yakhe ayikafiki kuyena lokho kubizwa ngani kodwa ke ayesethembe ukuthi uNkulunkulu emuhle uNkulunkulu ngoba ukhona manje sebefike ekugcineni ila kuthiwa khona izitimela zonke ezipaka khona sizozama ukuthi lolu daba lolu silithathe siluse noma ubani ongasilekelela bese siyalandela futhi eduzane ukuthi ke ekulandeleni ekulwenzeni kwakhe uyakwenza yini ubulungiswa kwenza ukuthi nani nobhuti wenu nithole ubulungiswa. Ngicabanga ukuthi ilokho kakhulu obuthe awuze la kwi-Ayanda Msweli Foundation nawe uzozendlala khona ubeke khona usizi lwakho. Yebo ngakujabulela kakhulu mangathi ngisizakale ngoba lento yenza nje ngoba wayizeshe ethi mangumtshela ngithi mina ngizolufuna usizo balento oyenzayo iyona ubulungiswa imali engane le iyahlupheka ekumanje ya default angikwazi ngisho uyithengela manje amaphilisi bekungcono ngisho kusephethe abelungu usizo ngalujabulela kakhulu because wazi washo wathi yena angazongisabisa mina noma ungaya kuphi ungazongisabisa manje ngakujabulela kakhulu mawukuthi le ndaba isukunyelwe ngisizakale. Ummeli lo umuntu wakithi umuntu omnyama umuntu wakini futhi ke kubhlungu ngempela lokhu kwakungcono ngisho indle emhlophe ngoba ibithi yona noma ilokhu yayipholisha ngaleso sikhathi lokho lona nje hayi usehamba ngezimoto yena eziphakeme. Yeah, asibonga kakhulu mhlambe ke no Law Society uyokwazi ukuthi besilekelele niphakamise izandla bese niyaseluleka ngoba asinalo ulwazi endabeni zomthetho thina nje kuphela okwethu ukuthatha udaba silibeke phezulu kwetafula bese sifuna abantu abazosilekelela. Mhlambe ke asibonge kakhulu sethembe dadewethu ukuthi ke sizoloko sithintana sizwe ukuthi ke sekuhambe kwafika phi nathi sahamba siloko sibheka umnyango nomnyango ummeli nommeli ongasasisize kulolu daba sibonga ukuthi niyalithola nosizo. Siyabonga kakhulu.